Salubonani lonke bathandekayo. Sithanda bona samukelane kulesi sifundo salamhlanje, isifundo sechumi lambili. Okhuluma lani umfundisi uG Mlilo. Nginxusa abangane bami labo baziveze. Salubonani balaleli lababukeli. Okhuluma lani ngumfundisi uKhumalo. Salibonani bathandekayo ngegama lenkosi yethu Jesu. Mina nguMrs Siboneni Mhlanga. Babukeli labalaleli liyabingelelwa kuzo zonke izindawo. Okhuluma lani nguClainos Maphosa. Sanxusa leli thuba ukubana sibe lomthandazo. Baba wethu osezulwini siyabonga ukusinika elinye ithuba njalo ukubana sifunde okunye ngoJesu esikukhulekelayo ngoMoya Ingcwele. Phathisa thina esizathi ukuphakulula sona esisifundo sinxusa amandla kaMoya Ingcwele ukubana uphathise labalaleli zona ezizisifundo zisifundise ukuma ngezikhathi ezinjengalezi. Siyabonga Mlimi ukusinika amaqiniso alesi sikhathi. Esikucelayo kukho konke yikubana kungabi yize ukuphatheka kwethu sibe khona embusweni wakho ngegama likaJesu. Amen. Amen. Bathandekayo, isintu sakithi sithi sona okungapheliyo kuyahlola. Isihloko salamhlanje sikhangela izehlakalo zokugoqwa kwalomhlaba. Izehlakalo zokuphetha lomhlaba. Kanti ke indinyana yethu yokufundwa ngekhanda sifumana kuzakha ngu-23 esincane ngu-23 ngizakucela bana asibalele. Thenga iqiniso ungalithengisi. Zuza ukuhlakanipha lokuzikhuza lokuzwisisa. Siyabonga. Asike siqaleni ngokuhlaziya ngesihloko salamhlanje izehlakalo zokugoqwa komhlaba. Kuyini okufika engqondweni zethu nxa sikhangela isihloko esinjengalesi? Mina kimi mfundisi kufika ukuthi izinto zonke esizibonayo lapha emhlabeni aziyikumi phakade ngezidlulayo bese nguletha futhi ivini kunkambo esilayo emhlabeni lowo. Kwesinye isikhathi siba le nkambo ebuhlungu kakhulu eyokuthi size sisehluleke ukuthi sibhekane lekusasa sithini. Lanxa impilo ingene ebunzimeni obunganani, nxa ngizwisisa isifundo lesi ukuthi umhlaba uzadlula kuyangiphi ukuqinisela. Futhi lanxa kungaba mnandi kangakanani, kuyangipha ukuthi ke ngithi khwimilili ngicabangisise ngokuthi nxa lokho engikukholisayo emhlabeni sokwedlule, njengalesi sifundo sisithi kuzadlula, ngiyakuma ngaphi? Ngiyakuma ngaphi? So kungipha kuhle ukuthi ngibone impilo ngelinye ilihlo elizwisisa ukuthi hayi, into zonke lezi kazimi iphakade. So kungenza ngilungiselele iphakade esiyithenjiswe lilizwi likaNkulunkulu. Kungenza ngilungisele iphakade esithenjiswe nguNkulunkulu. Omunye uthini ngesihloko sona sesifanayo? Khona leyo umcabango futhi? Nxa kube kade kuthintwa lapha ngezehlakalo zokugoqwa komhlaba, kusivezela ukuthi phezu kwakho konke usethethe okunye lapha Mrs Mhlanga. Umhlaba lo uzagoqwa. Nxa uzagoqwa izehlakalo zakhona ezinye sesizibonile, imikhuhlane, indlala. Nxa kuvele kuthintwa indaba yokugoqwa komhlaba, khonokho kuyachaya engqondweni mfundisi nxa sikhangela khathesi. Ngendlela kuba lobunzima ehe, ubunzima already. Iziphepho ezibakhona. Iziphepho zempilo sezikhona nxa sikhangele khathesi. Even umkhathi siwukhangele. Kuke kwasivelela okunye okuningi kwakhona sizakuthola lapha nxa sizakuqhubeka. Ngibona uKhumalo lapha. Yes. Hayi, bengisithi mina nxa ukhangele isihloko sikhuluma ngezehlakalo eziye ekugoqweni komhlaba. Kimi kufike ekutheni okay, zikhona izehlakalo ezenzakeleyo njalo ezenzakala khathesi. Yes, kutsho ukuthi zikhona ezizagoqa umhlaba. Ngoba isihloko nxa sithi khona izehlakalo zokugoqa umhlaba. So kutsho ukuthi zikhona izehlakalo ezizayo ezizakwenza ukuthi lezo zehlakalo nxa sezifika umhlaba ugoqwe. Nxa kunjalo Kudinga ubana silungisele njani njengokutsho kwesikhulumo sokucina lapha. Asibe sicabanga ngakho nokho. Asikuhlanganiseni le ndinya yokufunda kwekhanda-ke ukuthi thenga iqiniso ongathengisi ngalo nokuhlakanipha no no nokulaywa nokuqonda. Si sikuhlanganise nje ngamafitshane. Ye mina nxa ngikhangela le ndinyana leyi nginanzela ukuthi indinyana isivezela ukuthi nxa izehlakalo zikhona ezizagoqa umhlaba kuzadinga ukuthi sizwisise iqiniso. Sizwisise iqiniso. Iqiniso eliyilo elizasinika ukuhlakanipha Alright. lokuqonda. Hayi siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Ake ngikhangele uZaga 23 sevesi ka-23 lo John 8 verse 32 ukuze sihle siye phambili ngendaba kaZaga 23 ehle yaba yindinya yokufundwa ngekhanda. Lo John 17 verse 17 akusibalele lana sibalile uZaga 23 akusibalele uJohn 8 verse 32. Ngakho-ke lizalazi iqiniso njalo iqiniso lizakulikhulula. 17 17. 17 verse 17. Yeah. Bangcwelise njalo iqiniso. Ilizwi lakho liliqiniso. Angeke ngibambe khonapho sisacabanga ngalamavesi. Sikhangela ubana amumetheni. U-832 uthe lizasa iqiniso, iqiniso liza njani? Lizakolikhulula. Lizalikhulula angithi. Bangcwelise ngalo. Bangcwelise ngalo. Mana singakakhulumi indaba. Ngifuna ukubana sike sibuyele emuva mbijana. Kulokwendatshana okubalwayo laphana esikunikwe ngulokhoza ngumlobi okukhuluma ngomntwana leziphepho lendlela okumele ayefika ngayo ekhaya. Kuyini esikufundayo ngokuchaswa kwamlobi maqondana lalezi zehlakalo na? Bese sibuyela kule ivesi esiqambileyo. Actually mfundisi umlobi nxa esivezela isifundo lesi Yeah. uveza ngendaba yomntwana ethize owayemele abuye enkhaya. Ekhaya, yes. Kodwa kwasokuvuka ini iziphepho Right. kwawa izihlahla you know kwa izifula lapho kwamele ahambe khona zaba lamanzi. Right. Yes, kwasokusithi khona umakhelwane eceleni ke ekubona lokho wasekhuluma lo lobani loyiso umntwana ukuthi khona ke angatextela umntwana amnika ama details ukuthi ikhona enye indlela angayilandela angabhoda ngayo okuzamncedisa kanjani afike ekhaya. Now so nxa sesikunanzelela umlobi abeseveza ukuthi khona ke kuleziphepho sona esikhuluma ngakho ukuthi esizayo njalo esizagoqa umhlaba. Kanti ke phakathi kwalesi siphepho sesiqathanisa la mavesi esiwafundileyo. Yeah. Now iBhayibhili ngoba kukhulunywa ngokuthi khona ke lizalazi iqiniso. Lizalazi iqiniso. Now iqiniso lizalikhulula. Right. U1717 asekhuluma ngokuthi khona ke bangcweliswe mbe bahlambulule bahlukanise ngeqiniso. Ngoba ilizwi lakho liyini? Liyiqiniso. So kusitsho ukuthi khona ke iqiniso leli yilo elizasincedisa ukuthi khona sidlule phakathi kwani Gagaso. kwalesi siphepho esizayo o esizangena kiso nxa umhlaba usiyagoqa. Njalo ke sithola ke lapho umlobi esiveza ukuthi ke kuyinjongo kaJesu actually ukuthi asilobele ini ilizwi lakhe eliliqiniso njengalo ubaba owatextela indodakazi yakhe ukuthi khona ungahamba so uhambe so uhambe so uhambe so uzaba safe. Ukuze So, uyefika ekhaya. uze uziyefika ekhaya. Yes. So sithola ukuthi iBhayibheli yilo ke elisizasincedisa ngeqiniso lalo ukuthi singahamba njani through isiphepha lesi size siyefika ekhaya. Ngeyindlela singathi iBhayibheli i-GPS. Yes. But nxa umfundisi ukhumale letha lokhu Right. umfundisi mfikelwa yilokhu esilakho futhi ensukwini zokugcina. Okay. Yes. Ukuthi uSathane empini yakhe enkulu usenze abantu iBhayibheli bangalamukeli Alright. njengelizwi likaNkulunkulu. Abanye bathi ngamalaja into zayizolo zadlula kathe sesikhuluma ngomoya oyingcwele. Amalaja igama elikudlule. Alright. Abanye mfundisi abalamukeli sibili Okay. completely. Bese ngicabanga ukuthi esiphephweni esizayo Yes. indlela izakwaziwa njani, ngoba angisho uyabona ukuthi umlobo uvezile ukuthi kakhulu isiprofethi sikaDaniel noSambulo yi-GPS eyokuthi kuphela kwesikhathi kuza kuba nje kube nje, kodwa lina thathani lindlela. So ngilombuzo, ngoba okuningi ku-Christian world imfundiso kaSathane ukuthi isiprofethi lesi sivaliwe. Yayibona indaba ukuthi into ezesabekayo, ezingazwisisekiyo, ezivaliweyo ezi, but ngiyayizwisisa ngiyasizwisisa isifundo lesi, ukuthi nxa umlimi esithi le yi-map okumele ukuthi isitshengise ukuthi sizakhona la, singene la, kungavuka lokhu, thina sithathele indlela. So isikhuthazeni laso kubalaleli ukuthi ake sithatheni ithuba lokutaditsha isiprofethi kulesifundo esasifunda, umfundisi esasichasisa ukuthi isiprofethi sichasiswa njani, sizwisiswa njani. Asizinikeni i-challenge njengabalaleli labafundi beBhayibheli ukuthi sike siyizwisise indlela kaNkulunkulu ekupheleni kwesikhathi okufanele siyithathe, ngoba singala sisamukela inkohliso kaSathane yokuthi into lezi zivaliwe, kutsho ukuthi ekhaya ngeke sifike, ngoba indlela kasoze sibe yazi phakathi kwesitomo. Yes. Actually, ngiyathatheka khonapho ukuthi kungani uSathane esenza ukuthi abantu babe lalowo mcabango ukuthi khona ke iBhayibheli lingamalatsha, abantu bangasondeli, ngenxa yokuthi uSathane uyakwazi ukuthi iBhayibheli liyamveza ya njengomqambo wamanga. IBhayibheli liyaveza amacebo akhe, ukuthi kuyini akujonge ngempilo zabantu. So iBhayibheli liyamveza, yikho esenza yonke imizamo ukuthi Yokuvimba. Yokuthi iBhayibheli abantu banganjani, bangayibali. Kanti vele yona imisebenzi kaSathane lo msebenzi kaKristu maqondana lamaqiniso kumi njani? Nxa sichazelwa lapha kumpikiswano le enkulu esiphakathi kwayo, sivezelwa uJesu yena uyikukhanya, uliqiniso. Uyikukhanya, uliqiniso. Yeah, so singaya kuJohn 8:44. Isitha siletha amaqhinga. USathane ungumqambi manga, ungummangaleli futhi wabazalwane. Konke akwenzayo kuphela kithi thina njengabantu bensuku zanamhlanje ukuthi aphonga ukuthi ukhumbule into ozenza izolo. Nxa ekukhumbuza, wena usela thuba lokufunda iBhayibheli, susesaba. Anti sikhuluma ngesiphepho, kulokuthi wena ufunda iBhayibheli, lami ngizifundela iBhayibheli, ngigxile eqinisweni likaThixo. So singafunda iBhayibheli njengoba izikhulumi zithintile, sithola isivikelo esangempela. Hayikhona isivikelo kuphela, but isivikelo sangempela. So iBhayibheli isivikelo sangempela. Yebo. Yes, actually, anti sikhuluma ngesiphepho, uzananzelela ukuthi nxa kulesiphepho kuba khona umnyama omkhulu. Ya, kuba khona umnyama, kuba le confusion, kuba lokwesaba nxa kulesiphepho. Now kusitsho ukuthi khona nxa sikhuluma ukuthi kulesiphepho esizayo, kuyabe sokulomnyama, so sokungasazwisiseki okuliqiniso lamanga. So yikho ke iBhayibhili iyabe isiqakathekile, njengoba umlobi esiphile laphana uMahubo ngo-119 verse 105 othi khona ilizwi lakho liyini? Liyikukhanya endleleni yami, njalo liyisibane enyaweni zami. So lizadingakala kakhulu iBhayibhili, ngoba liyabe mele lisikhanyisele esiphepheni. Asike silikhangelele iBhayibhili esikhulunywa ngalo lo, le ndlela avela ngayo. U-2 Peter 1 verse 16 kusiya ku-21 uthina? Ukusibalele. Second Peter 1 verse 16 to 21. 1 16 to 21. Yeah. Sasingalandeli izinganekwane ezaqaliswa ngokuhlakanipha lapho silitshela ngamandla langokuza kwenkosi yethu uJesu Kristu, kodwa sasingofakazi bobukhosi bakhe, ngoba wamukela udumo lenkazimulo kuNkulunkulu uBaba lapho ilizwi lafika kuye livela enkazimulweni yobukhosi lisithi, "Le yindodana yami engiyithandayo, ngiyathokoza kakhulu ngayo." Thina ngokwethu salizwa ilizwi lelo elavela ezulwini silaye phezu kwentaba engcwele, njalo ilizwi labaprofethi seliqiniswe kakhulu, njalo kuza kuba kuhle kini ukuba lilinake njengesibane Indawo. esikhanyise endaweni emnyama usuku luze luse, lendosakusa ize iphume ezinhliziyweni zenu. Phezu kwakho konke kumele liqedisise ukuthi akukho isiprofethi sombhalo esavela ngokuchasisa okungokomprofethi. Ngoba isiprofethi kasizanga sivele entandweni yomuntu, kodwa abantu bakhuluma kuvela kuNkulunkulu beholwa ngumoya oyingcwele. Amen. Amen. Isiphi isiqiniseko umpostoli asinikeza sona mayelana lesiprofethi esisifunda ngaso la? Njalo futhi yiwuphi umfanekiso awusebenzisayo ukuze abonise ukubaluleka kwelizwi kaNkulunkulu leli lesiprofethi na? Indaba ekhulunywa ngumpostoli Petro lapha mfundisi. Ukhuluma indaba eyenzakala ku-Matthew chapter 16 uJesu ekhazimuliswa entabeni. All right. So uNkulunkulu kuthiwa uJesu wathi ekhazimuliswa kwasokuvela uElijah loMoses. Lo Moses, yes. uNkulunkulu wasekhuluma ezulwini ukuthi le yindodana yami, angisho? So umpostoli, yes, izwe uPetro kusinika ukuthi ilizwi likaNkulunkulu la confirm indaba kaJesu. Ngoba mfundisi, uSathane ensukwini zokugcina angakufuniyo indaba kaJesu, kafuni kuyizwa. Ikho uPetro esithi esithi sikhuluma ngendaba kaJesu lokuza kwakhe, besingakhuluma inganekwane, ngoba thina Sazi ukuthi uJesu ungumsindisi, uJesu indodana kaNkulunkulu, sazizwela ngezethu lezi. Silobufakazi obubambekayo ngoba uNkulunkulu uBaba waconfirma ukuthi uJesu unguye. And so kusinikani abe seqhubeka phambili anti uthi kuyaziwa, uthi yazini lokhu ukuthi leli lizwi kalizanga ngentando yomuntu. Usathane ufundisa mfundisi ukuthi lokhu kwabhalwa ngaba ngabelusi, kwabhalwa ngabantu abanjani, okunye kuthiwe izinto zamakhiwa, but leli lizwi lisitshela ukuthi lo ngumlomo kaNkulunkulu. Abantu bafunzelelwa ngumoya oyingcwele, baveza intando kaNkulunkulu ebantwini. So abe sesithi kuverse 19, leli lizwi yilo elikhanyisa emnyameni. So umfundisi uKhumalo kwathinta indaba yomnyama, ukuthi kungasuswa ilizwi likaNkulunkulu, vele kusala kumnyama, mfundisi. Kusala kumnyama. Ngoba yiyo asiyazi indlela, indlela kasoze siyazi, kodwa uNkulunkulu usinika ilizwi ukuthi kube yiyo i-GPS, kube yiyo-road, kube yimanual yokusi-instruct ukuthi sibuyela njani kuNkulunkulu. So kusinika isiqiniselo sokuthi samukele ilizwi leli njengelizwi likaNkulunkulu esinika isidirection, asila sizatho sokulidoubta. Lokho ngikhangelela ilizwi kaNkulunkulu, kuzaba lesikhathi sokuvivinywa esikhulu kakhulu ngenxa yokholo lwethu. Kambe silungele yini ukuma ngesibindi ukuvikela imilayo kaNkulunkulu lokholo lwethu na? Njalo-ke sikhangelela ilizwi kaNkulunkulu kuyini? Okuyaba yisivikelo ngaphandle kokuthi ingqondo zethu zijule ekufundeni ilizwi, lokuthi kukho konke umkhuba okumele sibe lawo nje njengabantu, ngivuke ekuseni ukuthi ngifunde iBhayibhili. Njengomuntu emasimini, ngihamba ngiphethe ikhuba, ngihamba ngithwele konke. So lathi lapha kubabukeli labalaleli ukuthi iBhayibhili kayibe yiyo esitshona ngayo, silale ngayo, ngoba iyasincedisa ukuthi laloba sokufika ubunzima awuphumputhi into vele oyijayele ukuyenza, inhlala yenza kuba lula ukuthi uyikhumbule masinyane, but into oyitsheliweyo itshiyene lento ohlale uzifundela. Manje ingozi esilayo, sorry mfundisi, kulokho okukhulunywa nguMaphosa, ingozi esilayo ukuthi umlobo usinike isicaphuno lapho uthi uSathane uzakwenza yonke Amaqhinga. into, wonke amaqhinga okumisa abantu ukuthi balifunde iBhayibheli. Kakhulu, kakhulu. Ngicabanga ukuthi mbukeli lo mlaleli la uyayibona into le isenzakala kweyakho impilo Impilo, lakho. yeah. Yathi uthiwa iBhayibheli alali. Uyathi uyalifunda iBhayibheli mfundisi, sulele, kumbe ulifunde usale ungalizwisisanga ukuthi kanti vele kuthini. Kuthini. So kumbe ungalibambi, uyabulidobha kuphela, lithi lithi ususiye echurch. Or nxa silifunda siphonga uthatha kuseyifesi ngoba sijahile, impilo yethu ibhizi kakhulu okokuthi siyehlule kuzinika ithuba elizwini. So ngifisa ukuthi sizuze i-challenge njengamaKristu ukuthi istorm lesi singakafiki, hayi mfundisi, asizikeni, asitholeni ukujula elizwini. Umoya wesiprofethi uthi Abaza fortify antisiphiwe la uthi abakwenelisa ukuma phakathi kwesiphepho lemdumo lembane kunkohliso yokugcina yilabo kuphela kathesi istorm singakafiki abazagxila elizwini baphile ngo thus says the Lord. Ngoba mfundisi anti uyakhumbula ukuthi ithuba esake sakhuluma ngalelo mnyama abantu kwasuswa ilizwi kibo. So imbali izaziphinda, even iBhayibhili leli physically lizakwaliwa ukuthi mina ngibe lalo. All right. Wesi ukuthi silichunyayelwe ilizwi. Yes. So uNkulunkulu kasinika amathuba okuhlala phansi sitaditshe ilizwi silifihle enhlizweni zethu. Sister White uyasikhuthaza ukuthi ake sikhomitheni ama portions of scripture into memory. Usiya lapho yakhona uyameditate, uphila ku presence kaNkulunkulu. So umlimi kasisize iBhayibheli libe senhlizweni zethu ukuthi lingaze li destroy leli but nilalo enhlizweni. Ngiyaphila ngalo. Ngoba kuzamele phakathi kwestorm siqhubeke ngohambo and sithunganyelwa lilizwi. Hayi, awuphindwa kabili. Yes. Awuphindwa kabili. Ufuna ukuthi Hayi, ngibona ngani uyichaye ekhanda. Uyichaye ekhanda. Ngoba actually ebengifuna ukufithizela phela kukodwa yikuthi uPetro uthe khona asonganekwane. Asonganekwane. Le into esikhuluma ngayo. Yeah. Yes, lobufakazi. So kusitsho ukuthi njengoba sizama ukuthi sikuhlanganise lesihloko sokuthi the ukuthi izehlakalo zokugcina ezokugoqa umhlaba, kutsho ukuthi khona kuza kwenzakala. Istorm kumbe isiphepho lesi asiyeza asoze sitshaye eceleni, sizafika. Yikho ke efithizela lapha udadewethu ukuthi khona ke iBhayibheli yiyo ezaba isivikelo singagxila kiyo, ngoba yona iyikukhanya, izakhanyisa emnyameni. Aseniphambili ngale ndaba, ngalezi zehlakalo ezenzakala ngesikhathi sokugcina. Sike sikhangele uSambulo ngu-14 verse nga-12, sibe sibale labaseFeso ngu-4 ivesi ngelika-30. Wona lawa mavesi amabili sike sizibona wona athini, siphuma lani kula mavesi amabili? Sambulo 14 verse 12. Yeah. Lokho kufuna ukuqinisela lokubekezela kwabangcwele abagcina imilayo kaNkuluNkulu. Baqhubeke bethembekile kuJesu. 4 verse 30. Oka Efeso. Njalo lingamdabukisi umoya oyingcwele kaNkuluNkulu. Elabekwa ngaye uphawu. Lwelanga lokuhlenga. Lwelanga lokuhlenga. Labe ngawuphawu lwelanga lenjani lo? Incwadi kaSambulo ithinta ngokubekezela kwabangcwele. Kuyini okuthintwa yincwadi yabaseFeso maqondana lalaba abangcwele? Kunesikuzwayo obalungisela lelo langa lokuhlenga, lelo langa lokugoqwa komhlaba. Now siyabonga mfundisi. Engikuthola lapha mina ukuthi iBhayibheli ichasisa abangcwele. Ukuthi khona ke babukeli labalaleli, abangcwele ngabanjani? Ngabagcina umthetho kabani? KaNkulunkulu, njalo bekholwa kubani? kuJesu. kuJesu, bebethembekile kubani? kuJesu. So ngabagcina imithetho kabani? kaNkulunkulu, bekholwa kuJesu. Then uEphesians 4:30 abe sekuhlanganisa ukuthi ke singamdabukisi ke umoya oyingcwele, ngoba nguye sabekwa uphawu ngaye kuze kube lusuku lokuhlenga, kumbe kuze kube lusuku lukaJesu. Now so kusitsho ukuthi kona abangcwele bazadinga ukuthi bafakwe uphawu, ngoba lona uphawu luyabe luzoveza ukuthi laba ngabakabani, ngabakabani, ngabakaNkulunkulu kumbe ngabakaSathane. So kutsho ukuthi ke nxa sikhangele isiphepho lesi esizakuza, kumele ukuthi uNkulunkulu asilungiselele ngokusiphawula, ngokusifaka ini? Uphawu lwakhe. Lobabili ngihlezi ngilizwa umyethana ungincedise ngethwala ukudla kwenkomo zami lawe. Kambe uphawu lwakho luyafana lophawu lukaMaphosa? Exactly. So yikho khonapho ukuthi uphawu luyancedisa ukuthi khona ukwazi ukuthi ezikaMaphosa zilaluphi uphawu, ezami zilaluphi uphawu. Vele ezakho Maphosa zilaluphi uphawu? Uphawu ezilazo umnikazi, umnikazi oyimi. So uphawu ezilalo ziyabe luveza ukuthi lezi Inkomo ngezikamaphosa ziphawuliwe, zehlukene. Still uphawu lwakho ngokwalo, hayi wothi aqedise. Yes, siyabonga. So ngibona ngani ke yikho khona khana nxa kukhona ukuthi khona abangcwele bazaphawulwa. So umoya oyingcwele nguye owenza lo msebenzi. Lo msebenzi. Wokuthi khona anjani asiphawule kumbe asigxilise eqinisweni liphi eliyimthetho kaNkulunkulu. So yiwumsebenzi kabani? KaMoya oyingcwele ukuthi anjani asiphawule uphawu lukaNkulunkulu, mhlawumbe sizaluzwa ukuthi lubonakala njani. Yeah, ase sikhangele asizuyibala le Exodus 20 verse 8 to 8 to 11, 20 verse 8 to 11. Sizayibala maybe, yeah, ngcono siyibaleni. Exodus 20 verse 8 to 11 akamaningi. Exodus 20. Yeah. Lapha sidinga ukuthi iziphi izibonakaliso zophawu eziqukethwe emlayweni weSabatha. Khumbula usuku lweSabatha ulugcine lube ngcwele. Uzasebenza izinsuku eziyisithupha, uwenze wonke umsebenzi wakho. Kodwa ilanga lesikhombisa liyiSabatha likaJehova uNkulunkulu wakho. Ngalolo suku ungaphathi umsebenzi loba ungonjani, wena lendodana yakho lendodakazi yakho lesisebenzi sakho esesilisa lesesifazana, ngitsho lemfuyo zakho loba izihambi ezikwethekeleleyo emzini wakho. Ngoba ngezinsuku eziyisikhombisa uJehova wenza amazulu lomhlaba lakho konke okukukho, kodwa ngosuku lwesikhombisa waphumula. Ngakho-ke walubusisa usuku lweSabatha, walwenza lwabangcwele. Kuyini esikufumana kuSabatha okuphawula uphawu lukaNkulunkulu lamandla kaNkulunkulu? Uphawu mfundisi, umlobi usithe ibala elithi uphawu liyasetshenziswa lutshintshaniswa even le sign. So uthi uphawu kumbe isign, imark, kufanele ukuthi ibe le lezinto lezi ezintathu esizithola ku commandment number 4, yona le sanda kuyifunda. So uthi okokuqala nxa kuphiwa umthetho kumele sibe lebizo lalo onika umthetho. So ku commandment lesiyitholayo sithola uNkulunkulu enguye onika umthetho. Yikho isithe usuku lweSabatha lulusuku lwenkosi uNkulunkulu wakho. So abe sesithoko esibili kuyamela ukuthi kusayini yakhona kutholakale i-title kumbe i-authority, amandla alowo onika umthetho. So unikile lapho ukuthi uNkulunkulu lowo ungubani, uyini, wenzeni, uyi-creator, ngoba nguye owadalayo, edalani, abeseveza ke i-territory lapho loni kumthetho abusa khona. Abusa khona. So esikutholayo ukuthi uNkulunkulu wethu owadala izulu lomhlaba lolwandle lakho konke okukikho, nguye okufanele ukuthi akhonzwe. So yikho esithola khona ku-commandment yesine la, uphawu lukaNkulunkulu. Yeah, lokho asikutholi kwamanye ama-commandments. Yikho ubona mfundisi ulaka lukaSathane luthelelwe leyi commandment, because anti siyazwisisa ukuthi impi eyaqalisa ezulwini yayiyimpi phakathi kokuthi okufanele akhonzwe ngubani, njalo ya okufanele esatshwe ngubani. So uSathane ulwisana lawo wonke umthetho ozabeka uNkulunkulu acace njengoNkulunkulu yena yedwa wadalayo, onguye ofanele kumele akhonzwe. Awugqibele. Lo uyawugqibela lanamhla, uyawulwisa lezulwini, wathi yethe umthetho awuncedi, ubuya lapha futhi ulokhe esifundisa into enjalo, ngesizathu sokuthi angasilethela imfundiso enjalo uNkulunkulu kasozaziwe oweqiniso. Yeah, so sithola impawu zenzo ezintathu zitholakala ku-commandment yeSabatha, iveza kabanzi uNkulunkulu lalokhu akwenzileyo le territory abusa kiyo. Uma siqathanisa uSambulo 7 verse 1 lo 2, simqathanise lo Sambulo 13 verse 16 kuya ku-17, kuyini esikutholayo maqondana lophawu lukaNkulunkulu lophawu olungasilo kaNkulunkulu lwesilo? Ukhuluma ngombe ufuna ukuthi abale. Ya, engabala u-7 verse 1 and 2. 7 verse 1, uthi yena, emva kwalokho ngabona izingilosi ezine zimi emagumbini amane omhlaba, zivimbele imimoya emine yomhlaba, zisenqabela loba yiwuphi umoya ukuvunguza elizweni loba elwandle loba kwesinye isihlahla. Ngabuya ngabona enye ingilosi isiza ivela empumalanga, ilophawu lukaNkulunkulu ophilayo, yamemeza ngelizwi elikhulu ezingilosini ezine ezaziphiwe amandla okulimaza umhlaba lolwandle, isithi, 14. 14 verse 14 verse hayi, yeah, 14 verse 1, yes. Ngabuya ngakhangela, khonapho phambili kwami kwakulewundlu limi phezulu kwentaba iZiyoni, lali lilabayizi 1000, lilaba 144,000 ababelotshwe ibizo lalo lelikayise emabunzini abo. Right, usamfuna ke usambulo 13 verse 16 to 17. Sambulo 13 16, abesesithi yena lapha verse 16, njalo sabamba abantu bonke ngamandla, abancinyane labakhulu, abanothileyo labayanga, abakhulileyo kanye lezigqili, ukuba babekwe uphawu ezandleni zabo zokudla loba emabunzini abo, ukuze angabi khona ozathenga kumbe athengise ngaphandle kokuba elophawu lolo olulibizo lesilo leso loba inombolo yebizo Nxa laso. siqathanisa amavesi la, u-7 verse 1 lo 2 lo 14 verse 1, simqathanise lo sambulo ngo-13 verse 16 lo 17, sifumanani ngophawu lukaNkulunkulu lophawu lwesilo? Umuntu engalwamukela ngaziphi indlela na? Now esikunanzelelayo, mfundisi, kusukela kulokho udadewethu akukhulumileyo laphana ngophawu lukaNkulunkulu olulisabatha, ngoba iBhayibhili sivezele ukuthi isabatha luphawu lukaNkulunkulu, ngoba luyamveza uNkulunkulu njengomdali, wadala izulu lomhlaba, njalo nguye ongumnikazi wezinto zonke. Now nxa sesifika ngapha kusambulo, seveza ukuthi lolu phawu lukaNkulunkulu, abantu bazafakwa emabunzini. Ye, ibunzi limele ingqondo. Now limele ingqondo, njalo lapho kwenziwa khona izinqumo zonke, ama decision. So ke umuntu ke kuyamele ukuthi khona amamukele uNkulunkulu ngechoice yakhe, engaphoqelelwanga, kodwa ke amamukele uNkulunkulu, abesefakwa in uphawu. Kanti ke usambulo 13 kakhulu ukhuluma ngezilo, right? Ukhuluma ngesilo sokucina, ukubana kuyini esizakwenza. Sizakwenza ngeforce ukuthi abantu bamukele uphawu, either ebunzini kumbe esandleni. Now yikho esikuthola laphana, uphawu lwesilo lwamukelwe esandleni kumbe ebunzini, olukaNkulunkulu lwamukelwa ebunzini kuphela. Now isizathu salokhu kuvezwe laphana ukuthi khona ke iphawu lwesilo lubuya ngenxa yokuthi khona kuyini isilo esizakwenza. Now esizakwenza ukuthi khona, one, abantu bazamukela amanga la kaSathane ukuthi khona ke uphawu lukaNkulunkulu ngolunye olungasosabatha, yes, ukukhonza okungayisikho okwesabatheni. So abanye bazakwamukela ngokuvuma ukuthi ye, liliqiniso, befulathela iBhayibhili, kanti abanye ke bazamukela esandleni, kusitsho ukuthi khona ufundile laphana ukuthi phezulu kuyini okunye azakwenza, ukuthi khona abangalaphawo lolu akumelanga bathenge kumbe bathengise. Okay, so kulokwenza ke ngani ngokwamukela esandleni khona ukuthi wena nxa ngenxa yokuthi ufuna ukuthenga, ngenxa yokuthi wena ufuna umsebenzi, so uzavuma ukuthi hayi, yilo uphawu lolu oluyabe solufakwe yisilo, not ukuthi uyakholwa wena ukuthi khona yikho, but ngenxa yokuthi ufuna ini, umsebenzi, ufuna impilo, economy, yeah. So usuzakwamukela ngaphi? Esandleni, lokuphumula enxa uyekela ukusebenza ngalolo suku, kungayisikuthi hayi, ukuthole eBhayibhilini, kodwa kuphela ngenxa yokuthi ufunani, ufuna imali, ufuna ukusebenza. So siyavuma ukuthi Lasonesi ngesisehlakalo sokugoqwa kanjani Komhlaba. komhlaba Kakhulu. Okungena phakathi. Pho nxa kunjalo kuzawuba lento ezibuhlungu kangaka, kungani ukuthembeka usuku ngosuku enkosini kuyindlela yokulungiselela isikhathi esizima esizayo na esokucina na? Vele impilo yethu, mfundisi, kumele ukuthi ibe yimpilo yokulalela uNkulunkulu. Yokulalela uNkulunkulu. Singavele siyiphile impilo yokulalela uNkulunkulu lanxa sokufika isikhathi sobunzima sokuthi uSathane usefuna simlalele. Ukuhamba kwethu loNkulunkulu, lokujwayela kwethu lempilo yethu vele kuzakwala. All right. Ngikhunjuzwa yi-three Hebrew boys. Liyakwazi ukuthi oDaniel even labo Mishael kwakukibo kwakuyindlela yabo vele yokuphila, babejongile ukulalela uNkulunkulu. Abazange beqalisa ukuzama ukumlalela sokufakwa isithombe ukuthi khothamani, ukuthi hayi sizakwala. Mbonani ingozi esilayo njengamaKrestu. Sicabanga ukuthi singaphila loba njani kathesi, sizabona sokufikile ukuthi kuyalo sizalungisa khonapho, but ingozi sizakwehluleka. Bekumele ukuthi vele siphile ngentando kaNkulunkulu, simthande, simzwisise, so lanxa icrisis ifika vele sizakwenelisa ukuma. All right. Ya, sikhona lapho, mfundisi. Yes. Lapha si kakhulu kubabukeli labalaleli ukuthi ingqondo yethu vele yikuyini esigxila sikuphethe. So kuhle ukuthi sifunde iBhayibheli kube yilo isivikelo isikhathi sizonke. Naloba kubuya amaqhinga esitha la, into esesijayele ukuyenza ngeke ngiyisuswe nge-one day. So kuhle ukuthi silalele uNkulunkulu umdali, not isitha esadalwayo. Isitha sadalwa, so uNkulunkulu nguye umdali. Lithintile laphana ukuthi indaba nkulu yokukhonza uNkulunkulu, amavesi wonke asikhuluma ngawo, ngubani umenze njani akhonzwe. Akusifundele uSamlo 14 verse 7 singakayi phambili. Samlo 14 verse 7 abe sesithi lapha, ngelizwi elikhulu yathi, "Mesabeni uNkulunkulu limdumise, ngoba isikhathi sokwahlulela kwakhe sesifikile. Khonzeni yena owadala amazulu lomhlaba lolwandle kanye lemithombo yamanzi." Leli vesi, ngokubona kwakho, incwadi kaSamlo chapter 14 imumetheni, isibize bona senzeni kakhulu? Mina engikuzwisisa lapha, mfundisi, ukuthi isibisela kundaba esike sayithinta eyokukhonzwa kukaNkulunkulu. Vele okwenza uNkulunkulu afanele ukukhonzwa yikuthi ngumdali. Umdali kakhulu. So ivesi leyo ithi umhlaba wonke kufanele ubizelwe ekukhonzeni uNkulunkulu ngoba nguye yedwa owadala. So kutsho ukuthi abanye onkulunkulu, konke lokhu esingakulandela okungazange kube lesandla ekudaleni, ekubekeni izinto lezi, akumelanga sikulandele. Kusibisela, mfundisi, kuGenesis chapter 1 ukuthi ngensuku eziyisithupha uNkulunkulu wadala. Wadala. Yeah, so nxa wadala ngensuku eziyisithupha, umbhalo usitshela ukuthi ngosuku lwesikhombisa uNkulunkulu waphumula. Waphumula, yes. Wase waselubusisa usuku lwesabatha. I-seventh day vele ayifani lolunye usuku, ayifanani le-Friday, ayifanani lesonto, ayifanani. So iyahlukile ngoba ilesibusiso, ile tag, ile signature kaNkuluNkulu. So uNkulunkulu wafaka isibusiso, wafaka kusabatha, wasekhomanda umuntu wonke ukuthi njengoba yena ephumule, wonke umuntu kaphumule ngalolo suku amkhonze. So isabatha, usuku lwesabatha yilo, mfundisi, olusibekela kucaca ukuthi uNkulunkulu weqiniso nguphi. Ngulo owadalayo. So kusibisela ku-worship, mfundisi, ukuthi nxa sikhothama ngesabatha siveza ukuthi uNkulunkulu esimkhulekayo ngulo owadala izulu lomhlaba. So yikho sisithi uSathane ulwisa kakhulu indaba yesabatha ngoba yiyo yodwa eveza uNkulunkulu weqiniso ofanele ukuthi akhothanyelwe, ngoba laye uSathane ufuna ukukhothanyelwa. Yikho ekupheleni kwesikhathi ezafaka eyakhe isabatha eyi-counterfeit, laye ulolwakho uphawu, ulolwakho usuku lendlela yokukhonzwa. Uyifaka abe sefumana abantu bayamukele njani? Kambe uyakhuluma kuhle lathi yini? Hayi, According to Samuel uyakubisa. chapter 13. Ungani uyakubisa. Yeah, so khonapho I think uyichaye ekhanda udadewethu laphana ukuthi Yikho uSathane elwisa isabatha, ngoba yiyo eveza obani uNkulunkulu uthi ngumdali, yiyo lo eveza impawu leziyana. So usambula uthi khona isiphepho lesi ensukwini zokugcina, uSathane uzasebenzisa ini? I-force. Amandla. Uzasebenzisa amandla ukubulala bona aba bangasoze bavume, ngoba yena ufisa ukuthi ekucineni kubonakala ukuthi ngubani ole authority, ngoba endabeni yokukhonza siyabe sitsho ukuthi onguye owadalayo mbani. So uSathane ufuna ukuthi nxa ekhothanyelwa ngalo uphawu lwakhe, i-counterfeit Sabbath leyi, uyabe efuna ukuziveza ukuthi yena nguye ole authority over ubani? UNkulunkulu. Oh, so uyachiya zokukhuluma ethi azigoqe madoda. Yes, iBhayibheli iyaveza ukuthi hayi, ekucineni uzasebenzisa ini? Ukubulala lakho konke angakusebenzisa ukuthi abantu bavume bamukele uphawu lolo lolo. Kanti ke uNkulunkulu ngapha kuSambulo 14:10 usinika isixwayiso sokuthi a kungabi khona ozakhonza isilo lo mfanekiso waso, ngoba uyabe sezifaka ekumeni sexabana lobani? LoNkulunkulu, ngoba ukwamukela uphawu lwesitha, ukwamukela uphawu oluyi-counterfeit Sabbath, kutsho ukuthi khona usunjani? Usuflathela uNkulunkulu oweqiniso, onguye owadala izulu lomhlaba. Manje mfundisi Khumalo, into oyithintayo izabuya ile repercussion, ile mpumela ya eyokwala umi entandweni kaNkulunkulu. Kakhulu, kakhulu. Ungafunda uSambulo 13, verse 13 kusiya ku-17, uyasitshengisa i-force, I-force, yes. amandla uSathana azawasebenzisa ukuzajezisa. Uthi kuthiwa asoze abakwala ukwamukela uphawu lwesilo baza kwaliswa ukuthenga Ukuthenga. Lokuthengisa. Kutsho ukuthi kuzaba lama-economic sanctions, ukuthi kule ndlela kuthiwa imigoqo izavalwa vele, all avenues zizavalwa for Christians abazakwala ukuthobela intando yalesi silo. Abesesithi okunye abazakwamukeliswa yikufa. Yikufa. Umfundisi ethintile, sike sathinta indaba yokuthi mfundisi imbali izaziphinda, i-dark ages izaziphinda, eyokuthi ulaka lwesitha luthelelwe kulaba bakuma beqinisile elizwini likaNkulunkulu. Ngizafuna sikhangele futhi enye indaba yesehlakalo sensuku zokugcina esifumana kuJoel ngo-2 verse 21 kusiya ku-24, lo msebenzi 2 verse 1 kusiya ku-4. Amanye alama vesi sawaxoxa. Kasibalele uJoel kuphela 2 verse 21 kusiya ku-24. Ungesabi wena lizwe, thaba uthokoze, impela uJehova wenze izinto ezinkulu. Lingesabi lina zinyamazana zeganga, ngoba amadlelo asesiba luhlaza, izihlahla zesithelo izithelo zaso, imikhiwa lemivini kuthela kakhulu. Thabani lina bantu baseZiyoni, thokozani kuJehova uNkulunkulu wenu, ngoba ulinikile izulu lewindla lekwindla. Lenkwindla ngokulunga, ukulilethela izulu eliningi kanye lezulu lenkwindla lelentwasa njengakuqala. Iziza zizagcwala lamabele, amabele, izikamelo zizaphuphuma iwayini lamafutha. Siyabonga. Nxa sikhangela-ke umsebenzi wapostoli ngo-2 verse ka-1 kusiya ku-4, esiveza ukuthi basebenjani enhliziyweni, basebemunye. UJehova waseletha umoya kaPentecost. U41 kusiya ku47 sesihlangana labantu abaningi bebhabhathizwa Kakhulu. ngenxa yalokho. Ya, kuyini okwakhulunywa ngakho kwagcwaliseka kakhulu kuyona leminyaka esithi nayi first century? Kwaba lempumela bani? Funa sike sikhangele impumela eyenzakalayo. Ungakhala uJoel 2 verse 28, angithi nguye othinta futhi ngemvula yokuqala ezakwenza ukuthi amadodana aphupha amaphupho, babona imibono, njalo njalo and so forth. Kuyini esikubonayo kule mpumela bani eyenzakalayo? Sithola amandla amakhulu kaMoya Ingcwele esebenza ebandleni likaNkulunkulu. Esikutholayo lapha yikuthi ibandla lakhula, kusetshenzwa ngamandla. Nxa singakuqathanisa lanamhlanje, yikuthi kathesi umoya kamlima ukathelwa. Nxa umoya kamlima ungathelwa ngamandla, ibandla lokhe likhula. Siyathola ukuthi abantu abaningi bayangena emsebenzini kamlimo. Sonke sibe lomfutho wokulangathelela ukusebenzela umlimi. Lapho esihlangana khona, Mfundisi Khumalo, sebesikhuluma kuphela ngendaba zikamlimi. Yes. Mhlawumbe singathinta ngamafitshane yini impumela eyenzakalayo kubandla elitsha, kuTestament elitsha, mhlazana kwalethwa umoya oyingcwele wePentecost ku-Acts 2 verse 1 kusiya phambili ngale, kule mpumela bani esiyibonayo? Ah, uJoel mfundisi usebenzise indaba yokulima le ndaba yevangeli, lokuhanjiswa kwalo, lokwamukelwa kwalo ngabantu. Uthe kulezulu lokuqala lezulu lokugcina. Izulu lokuqala ngelokumilisa, liqhubeke linetha, kukhula, then izulu lokugcina libe selivuthisa. So ukuya embuzweni wakho, uverse 24, mfundisi, kulesithembiso esasikhulunywe nguJoel ukuthi kungani izulu lokuqala. Uthe impumela yokuthi iziza zizagcwala. Zagcwala. So ngifuna ukuphendula umbuzo wakho ngikhangele khona. Kakhulu. Uthi khona khona ungafunda u-Acts chapter ngu-2, u-Acts chapter 4, uthi umoya kaNkulunkulu wehlela abafundi Pentecost. Sesibona ukugcwala kweziza. Kwabuya ama ya ukugcwala kweziza, amandla kamoya oyingcwele athelwayo, mfundisi, alethisa i-growth, ukukhula kwebandla okwesabekayo, ngoba kuthiwa isermon kaPetru yodwa nje, aba 3000 kuthiwa bazinikela, baze babhabhathizwa. Later on 5000, 5,000. nxa sifaka sibala Imisebenzi chapter 4 njalo, kulokhe kusiya kusiya, ibandla likhula ngamandla amangalisayo. Kakhulu. So yikho ukugcwaliseka kukaJoel esithi iziza zizaphuphuma kube njani. So umsebenzi wokuqala kamoya siwubona ulezithelo ezimangalisayo, lo msebenzi omkhulu. Abe sesithi kodwa umsebenzi wokugcina-ke kamoya uzabe ulamandla aphindiweyo kulawokuqala. Kulokuqala. Ya. Ya, yikho kuletha. Kungabangelwa yikuthi ube lamandla aphinde kulokuqala? Actually, mfundisi, ukugcizelela khona phana, lokhu kuyinjongo kaNkulunkulu ukuthi umsebenzi wevangeli uphutshe ngamandla amakhulu, ungaphushi ngamandla phansi, hayi, ngoba umlimi actually kuthiwa ngalesi sikhathi se first century, ngitsho la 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 lamaJuda ayephikisana lalaba bantu azavuma Azavuma ukuthi nampa abantu laba abathene umhlaba wonke upside Upside down, down, sebefikile futhi lalapha. So umlimi ujonga ukuthi khona kunga into le ingabi into ecatshileyo, hayi, ivangeli lingacatshi, ukwenzela ukuthi khona umuntu abe lethuba lokuzikhethela. Ya, yikho nxa ukhangela usehla usiya phansi laphana, kuthiwa kumele silungiselele, ya, siyilungiselele imvula leyi yokucina, sibe yingxenye yalo msebenzi, ngoba kuthiwa kakusoze kwenzakale ngawethu amandla, ukuthi ke amandla lawa anjani enzakala. uZakhariya 4:6 ukhuluma ngokuthi khona akusoze kuye ngempi kumbe ngamandla ethu, kodwa ngomoya onjani? Umoya kaNkulunkulu, yes. Siyabonga kakhulu. Ake ngikhangele ke, nxa lezi zinto sesenzakala, ngithathela lapho akagcina khona ukukhuluma, thinta ngokusebenza kwabantu abaningi. Akusifundele uSambulo nge-18 verse 1 kusiya ku-4. Sambulo 18 verse 1 kusiya ku-4. Revelation chapter 18. Emva kwalokho ngabona enye ingilosi isehla ivela ezulwini, yayilamandla amakhulu, njalo umhlaba wakhanyiswa yikukhazimula kwayo. Yamemeza ngelizwi elikhulu yathi, "Idilikile, idilikile iBhabhiloni enkulu, isibe likhaya lamadimoni, lomango wabomoya ababi, lomango wezinyoni zonke ezingcolileyo lezenyanyekayo, ngoba izizwe zonke zinathe iwayini elihlanyisayo lobufebe bayo. Amakhosi omhlaba afeba layo, labathengisi basemhlabeni banothiswe yinotho yayo edlulisileyo." Ngabuya ngezwa elinye ilizwi livela ezulwini lisithi, "Bantu bami, phumani kuyo, ukuze lingahlanganyeli ezonweni zayo, ukuze lingehlelwa yizifo zayo." Siyabonga. Ungathatha lo Habakkuk 2 verse 14 lo Matthew 24 verse 14 la amavesi aveza uba umsebenzi kaNkulunkulu emhlabeni uza kuqedwa ngayiphi indlela njani. Yeah. Esikuthola laphana kuSambulo 18. Yeah. USambulo uJohane uthi wabona ingilosi. Yes, ingilosi sitsho ini isithunywa. Alright. Kumele abazatshumayela ensukwini zokucina Yeah. belamandla ngoba kuthiwa ingilosi leyi had great authority. Yeah. Yeah, elamandla amakhulu njalo umhlaba wakhanyiswa Yeah. yile ingilosi. So ngamanye amazwi ivangeli ensukwini zokucina nxa sokugoqa umhlaba uNkulunkulu ujonga ukuthi angathela imvula yakhe yokucina leyana ivangeli liqediswe ngamandla amakhulu umhlaba wenziwe njani ukhanyiswe Ukhanyiswe. Yileli ini ivangeli eliyabe lithwelwe yini ngabantwana bakaNkulunkulu Alright. ensukwini zokucina. Okay. Bengifuna ukungezelela ngithi kulokho okukhulunywa ngumfundisi uKhumalo ukuthi ekulethweni kweli first rain kuthiwa ivangeli emhlabeni wonke okwakuhlala khona abantu lafika ngesiqubu futhi ngamandla. So kusitsho ukuthi akula muntu ngifuna ukugcizelela indaba kaMateyu 24 verse 14, 14 yes. Ukuthi kutsho ukuthi singaphiwa amandla aphindiweyo ensukwini zokugcina ivangeli liyafika emkhawulweni womhlaba wonke umuntu uzalizwi ilizwi yikho uHabakkuk kuthiwe ethe umhlaba wonke uyagcwala ngenkazimulo langolwazi ngoNkulunkulu. So kusitsho mfundisi ukuthi thina sile part to play thina esiphethe ivangeli leli esilizwisayo ukuthi kufanele siligijimise wonke umuntu esigudlana laye uJesu kabe mazi lokuphela kwesikhathi abekwazi ngoba izibonakaliso ziyasitshela ukuthi sokuseduze sokusemnyango. So sile challenge yokuthi kasihambise nivangeli amandla azaba makhulu kakhulu umhlaba masinyane uyavuka. Abantu bayathanda ukwesaba ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Bathanda ukwesaba kakhulu. Ekanti ke uke watsho okaMaphosa futhi yena ukuze kuthule umoya oyingcwele kumele kube lengxenye yabantu abaningi abasebenzayo. uNkulunkulu usithembisani bathandekayo kuMateyu 28 verse 18 kusiya ku-19 la kuMateyu 10 ivesi ka-1 uthembisani abantu abakhe abangavumana benze umsebenzi wakhe. Kumpikiswano le enkulu esiphakathi kwayo amandla akuJesu. Uthi yena amandla wonke aphiwe Aphiwe mina. mina. Thina okwethu kumele sihambe. Yeah. Thina okwethu kufakaza amandla kuKristu sezanikwa ukuthi leli vangeli liyakuba yibufakazi. Yeah. So nxa kungazange kwafakazwa ngoba yilo lama V11 mfundisi. Yes. So leli vangeli kumele endaweni zonke ezidaladini lapho esihamba khona thina amandla vele sesiwanikiwe nguKristu okwethu kuhamba sifakaze. Yes. Futhi kuthiwe singesabi ngifuna ukugcizelela umfundisi Indaba uthe- yokwesaba. Yeah, indaba yokwesaba ukuphatheka emsebenzini. Sesaba ivini i-persecution, sesaba ukuhlukuluzwa, sesaba so uJesu uthe bhekani ngilani Ngilani, kuze kube sekupheleni kwesikhathi. Yes. Sithintile ngokuthelwa kwemvula yokugcina eyeza phesa umsebenzi kaNkulunkulu zokugoqa lomhlaba. Kambe singaqinisa njani abalaleli ngamalungiselelo omele siwenze maqondana lokwamukela le into ukuze sibe lamandla okwenza intando kaNkulunkulu? Mbonani amalungiselelo aqakathekile bona wonke umuntu alungisele ungaba lani khuma lokho napho. Yes, singakhangela ukuthi abakuqala ku first century balungiselela njani. uJesu wathi ke hlalani lapha eJerusalem. Right. Yeah, lize lamukeliswe isithembiso sikaBaba sikaMoya. sikaMoya ingcwele. Yes. So inxa ufunda ku Acts chapter 1 chapter 2 kuyasivezela ukuthi bahlala belinde ngokukhuleka. Ngokukhuleka. Yes, so ukukhuleka kuyadingakala ekulungiseleleni ini ukuthelwa kwemvula yokugcina enhlizweni yomuntu. Yes. Njalo kuthiwa basebemunye, sebemoya munye. Yeah, sebengqondo yinye. Yikho kwenza ukuthi khona ke umoya onjani oyingcwele uthelwe kibo Yes. bonke ababehlangene endlini ephezulu. Yes. So lathi ke balaleli nababukeli nxa sikhangela ukuthi uThixo asithelele ini imvula yokugcina kumele silinde ngomthandazo la ngokuzila ukudla kumele silinde njalo ngokuvuma intando kabani kaNkulunkulu ukuvuma isono sisitshiye ukwenzela ukuthi umoya oyingcwele asisebenzise phela ngoba kasoze asisebenzise sixabane lobani loNkulunkulu. Yeah. Kakhulu. So ngokunye kwangikhona okudingakala ukuthi kusincedise khona lokho ukuthi sithole umoya oyingcwele. Bengicela ukungezelela, ungafunda i-Acts of the Apostles ku-chapter ethi The Gift of the Spirit. Ithi okunye ababelinde bekwenza bethandaza kwakuyikuvuma izono. Kakhulu. Babedela isono, bevuma izono, bebuyisana omunye komunye. Kakhulu. Kuthiwa babezihlola kangaka enhliziyo, i-deep heart searching. Searching. Ngicabanga ukuthi babukeli labalaleli yiwumsebenzi omkhulu okumele ukuthi ngasiyawenza ensukwini zokugcina nxa silindele ukuthi uNkulunkulu asithelele umoya wakhe. Siyabonga. Umaphosulani, okwakho kokugcina. Ya, engingakusho kubabukeli labalaleli, phakathi kwale impikiswano enkulu esiphakathi kwayo, kasilindeni sifunda iBhayibhili. Yilo eliyisivikelo, yilo kuphela esingama ngalo ensukwini esiphila kizo. Sithi kulotshiwe ukubana ilizwi lithi yikho uJesu anqoba ngakho. Singathatha imfundiso yomuntu ngeke sinqobe, kodwa singathatha ilizwi linjengoba linjalo, siyavikeleka kule impikiswano esiphakathi kwayo. Siyabonga. Ngingakaniki ukukhuluma ubana atsho wakho kokucina, balaleli, sesifundile ukubana uNkulunkulu uzawugoqa lo mhlaba, ziyakuza iziphepho, kodwa injongo kaJesu Kristu ukuthi phakathi kweziphepho zonke asithungamele siyefika ekhaya. Khumalo, ngatsho lakho lokugcina. Usikhulekele. Engakutsho balaleli lababukeli ukuthi uSathane ujonge ukubana alethe ke isiphepho sokucina sokuhlukuluza amaKristu laba abazakuma lo Jesu besamukela uphawu lwakhe uJesu lokukhonza kweqiniso, ukukhonza ngesabatha njengoba iBhayibheli ikhulumile. So injongo kaSathane ukubana ke afake ukukhonza okungayisikho ukuze aziveze yena njengaye onjani ole authority. Kodwa ke sikubonga ukuthi uNkulunkulu usithembisile ukuthi hayi, indlela eyokuthi siyefika ekhaya usilobele eBhayibhilini, njalo wasivezela ukuthi singama elizwini sizakuphutsha ekucineni siyefinyelela ekhaya. Amen. Asikhulekeni. Baba othandekayo osezulwini, siyabonga ukuthi kawufihlanga lutho ngalokho kuzakwenzakala ekupheleni kwezikhathi. Sithanda Nkosi ukukhuleka ngalesi sikhathi, ukucela ukubana lapho sesifundile ngentando yakho, sinike amandla, amandla okuhlala elizwini lakho, amandla okulizwisisa iBhayibhili, kanti lamandla ukuvuma ukuthi moya oyingcwele athelwe kithi ukuze phela sisukume sibe lengxenye yokumemezela leli vangeli, ngoba yilo elizaqedisa umsebenzi. Sicela ke uphathise umlaleli munye ngamunye nombukeli munye ngamunye alubana sicabangisisa ngalezi ziphepho ezizayo, ezizayo ekutheni umhlaba ugoqwe, ukuthi sikudinge Jesu kusasekhathesi, insuku ngensuku zokuphila kwethu sihambe lawe, ukuze nxa kufika lezi ziphepho sesivele sihamba lawe, sisenelisa ukuma eqinisweni lakho. Siyabonga ukuthi siza kunqoba alubana sivume ukuthi usiqhube manje, sithungamele kukho konke kuze kube isikhathi lapho uza kugoqa umhlaba. Sicela ukuthi usigcine sisentandweni yakho. NgoJesu umsindisi siyakhuleka, amen. Amen.